Bonga usaphila, impilo iyadula. Fundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzohlula, ngoba inkosi ihlala nawe mihla yonke. Bonga usaphila, impilo iyadula. Fundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzohlula, ngoba inkosi ihlala nawe mihla yonke. Yona! Sister, mawuhamba la ugada, qinisa isikhwama, nobugebengu la. Ngiyabonga bhuti, bengikade nginganakile. Konje mina ngizothi ngisiza ubani? Hayi, igama lami nguThemba. Mina nguNosini. Uhlala kuphi, sister? Ngihlala khona la eFayette, nginesi la esibhedlela. Oh. Oh, ngiphi inamba ngizokufonela ngibuze ukuthi uhambe kanjani. Okay bhuti. Usaphila, impilo iyadula. Fundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlala nawe mihla yonke. Bonga usaphila, impilo iyadula. Fundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlala nawe mihla yonke. Life is funny, but it is not a joke. Umuntu ukwazi ukuphendula i-pig and turn to a poke. Life full of hopes to each and every folk. So you be questioning 'cause you know only God knows. As I said it before, umuntu mayiphilela, ngoba umuntu omzima akabuceli kodwa beyifikela. Sibambane ngezandla sicula inkosi isikelela, kodwa umbuzo umthandazo ngabe uyafinyelela. Empilweni ngeke sifane sonke, munye uyojabula, omunye uyokhala zome. Boza weekend abanye bavele bome, banye emathuneni bacula ithokle thokle. Ngawo umusa kamdali ngibonga ukuthi ngisaphila. Ndleleni yami ukhukhulela ukhula kusamila, funa isithelo kodwa ngaphenduki. Sinethezekile, kwakumnandi masishaya loshuni. Sinethezekile. Uyabona mngani wami ukuthi ubugebengu ngeke kuze kuphele la eSouth Africa. Yazi mngani, uqinisile. Namhlanje yazi ngithe ngihambe edolobheni, qhamukiyani isigebengu. Sathatha isikhwama sami. Ngisakhungathekile. Qhamuka ihope. Labo labantu laba bahambe becosha kodwa sibili. Ngiyabona mngani. Yebo, angisize ngithole back isikhwama sami. Cabanga ngoba phela sinayo yonke into ongayicabanga, ngisho amakhadi. Kodwa nje yabona lo bhuti lo ave nomusa shame. Yabo uma ngayigezela yena nje ngilungisele yena. Hawu mngani wami, susemathandweni yini manje? Hayi mngani, angikho emathandweni. Cabanga ihobo nenesi. Amanzi no-oyili. Izinto nje engahlangani nje mngani. Uve sengimangele mkhulu ukuthi usungasuka le ushone phansi. Amanzi nopharafini phela lapho. Lutho mngani. Hello. Hello Nosipho. Khuluma nobani? Ya uThemba lo okusizile lapha edolobheni. Yeah. Unjani? Ngiyaphila Nosipho. Maye bengifuna ukubuza ukuthi uhambe kahle yini. Hayi ngihambe kahle. Okay. Manje ngingakhona ukukubona nje ngikhiphe. Sephake edolobheni. Eyi kusasa yazi ngiyagcina emsebenzini. Ngingaba usuku olulandelwa la kusasa. Oh. Kusasa ngizokufonela. Okay. Hayi ulale kahle. Nawe ulale kahle. Bye bye. Bye. Hhayi kuyoba ihoko lakho-ke leli. Oh, yeah. Ngibheka cishe lapha ade uyokhipha khona khona iplanga athethe uyolikhipha laphana. Ngobani bona laba abafuna udrink? Themba wabo ukhathazekile kangaka yini mfowethu kangaka? Nentombi kumele ngikhiphe lapha manje izinto ayihlangani. Eish, sorry mfowethu ma. Sabona mama. Yebo njalo. Saphila. Ngiyaphila. Ngabonga ngiboleka phela imali 100 rand. Oh, imali engakuzoyenzani? Ngifuna ukukhipha intombi. Hawu ukhipha intombi pho uzuthanda ukudla. Hayi. Ngathi uyadlala nje wena. Imali engaka. Ingani ungayiboleka elokishini kuthiwa? Oh, Ngiyazi noma kanjani ngiyohlala ngiyothola kuthiwa. Unawo vele for sure imali. Yeah. Awuzameke ukuthi uhambe uyifuna kuyo. Hayi, ngiyabonga. Okay. Bongusaphila impilo iyadula, fundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bongusaphila impilo iyadula, fundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula. Kodwa umuhle yezwa nawe. Ngiyakuthanda yazidukazi. Wena uthanda mina. Uma ubona nje wena usungathandana nami njengoba unjena njena. Awuboni ukuthi mina nawe singamazi nopharafini. Hayibo ungazongicasula wena usuke ungidini. Hawu. Ho. Mina nginenesilami elihle kanjani? Ho. Bonga usaphila impilo iyadula, ufundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga usaphila impilo iyadula, ufundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga usaphila impilo iyadula, ufundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga usaphila impilo iyadula, ufundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga usaphila impilo iyadula, ufundwa ngamafutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga Yena. usaphila impilo iyadula, ufundwa ngamafutha. Njani Thibozi? Shapha kunjani? Sure. Sure. Hayi ngiceka khona lapha. Alright. Ya ngiright mfethu. Ngakusizani ke bra wami? Khona ungiboleka imali. Malini? 100 rand nje, alright. Hey. Hayi. Ake ngitshele mhlawumbe ufuna 10 rand wesinkwa. 100. Hayi lutho baba kunawo kumnyama. Manje awukho ngisho umashonisa omaziyo mhlawumbe ubolekisayo ngayo imali. Mashonisa. Ehhe. Kusho ukuthi lento yakhe serious, eh? Yini kahle kahle baba? Ufuna ukukhipha intombi ndoda. Thola intombi enhle kanjani? Ufuna ukukhipha intombi? Ehhe. Imali kamashonisa. Eh. Ah no. Bra wami usangene wena. Yabona ikhanda lakho lisangene uyagula nje. Gula impela futhi. Ikahle wena. Hawu, ngiyagula manje mina. Ya uyagula. Ngisangene mina. Ya usangene impela nje usangene uyagula. Ngayikhipha kanjani ntombi mina nginje? Ngcono wena buka wena uyaphila umnandi wena uyayisebenzela wena. Uyazi makuphela inyanga kumele ube nemali. Manje mina ngeke nami ngikhiphe intombi nginje. Wethemba. Funeke ngibe mnandi nami. Themba. Yabo kwamashonisa. Umnyango wakhona ongena wodwa. Khona ongena kuphela uphuma wukho. Wangena kumashonisa uyongena una phakathi kokhuza ufe. Ah ngiyabona vele. Wena awungifuni nje, awungifuni nje isidalo nje, awungifuni. Akekho ongifunayo kahle kahle mina la emhlabeni. Awungicabangeli nje okuhle vele kade ngayibona le ndaba yenu. Ngamane ngife ngisho ukufa ke okungcono ke ngoba ngazi ngiphilelani. Ngingasa ah. Themba. bra Ah. Themba. Ah. Themba. Yabo mfethu. Anginayo inkinga ngokusa kumashonisa. Ukhona umjide engimaziyo. Owumashonisa. Kodwa manje into engiyibalekelayo mangasamkhokheli uzobuyela amashonisa alandelana nami. Yabo. Kodwa ngoba usukhulume kanje anginayo inkinga. Ngizokusa kuwe. Sanibona. Ngizobuya kuwe ba. Sanibona sanibona. Hey, njani insizwa? Hayi sikhona. Khona bobhuti nginisize ngani nginisize ngani inkunzi zami. Hayi besicela ukukhuluma nawe. Hayi asikede imoto asikede imoto. Hey insizwa, angisakwazi uphuma phi kodwa. Eyikhona bhuti. Ukubambeka nje ongatheni. Ah khona ukubambeka bheka into zakhona lezo kubambeka nje umuntu uyabambeka. Eh. Hey, bhuti ngibona ngilapha nje ngiphelezela nangu umfowethu la ngemuva. Uzoboleka imali engango 100 rand. 100 rand. Eh. 100 rand angibolekisani ke mina ngemali encane kangako ngisuka ku 500 ngiye phezulu mangibolekisa ngemali. Yeah, uright 500. Uright u500. Yeah. Uyakwazi 500 wawuphatha. Angeke ngikwazi ukukunikeza imali engako. Imali engako iningi kakhulu ngoba ngazi kuwe ngizodlani ngizoyithola kanjani imali yami kuwe. Ngcono ukuthi ake niyozama le elokishini le komama beyitokufela mhlawumbe bona benganisiza. Mina cha angeke ngikwazi ukunisiza. Eh. Jabula ukuthi angitholanga le mali. Intando yakho yenzekile ngithi. Bathemba. Ngisukela ngakuphelezela ngosakumashonisa. Ngoba ngifuna ukukusiza. Yini ke fanele ngijabulise lapha? Wena uphendukele idlozi wena. Umsamo wakho nje ukuphendukele. Themba awuhambe ngishayise ngomoya ngisafuna ukugqoka lapha ngihambe ngemsebenzini. Ngizokubona ndoda. Oh ngena ndoda. Ngena ngena. Hlale phansi nasi isitulo ngapha. Oh indoda ngingayisiza ngani? Hey Grootman. Ngizocela ungisize lapho Grootman. Eh ibithi indoda ngisize ngani? Ngazi noma ungangiboleka imali Grootman yazi ngiyayidinga nje ngempela. Eh ubudinga into engakanani ndoda? Awu 200 nje Grootman. Hey mandoda man. Hey ususindwe ezinyawo. Imali ade nginayo ngiyisebenzise nje mini ndoda ngithi ucosha cosha izinto zalapha endlini. Ngithi ukuvala amagephu lo lapha nalapha ukuze nalapha endlini ukuthi ukubalance. Hey phephisa ndoda. Hayi ngiyakuzwa Grootman. Maye akekho noma mhlawumbe omaziyo obolekisayo ngemali Grootman. Eh akekho engimaziyo. Ey ngoba angifuni ukusa kule ndoda. Le ndoda lena engiyaziyo ey iyabulala mfowethu. Uma ungasayibuyisa imali yayo iyokubulala, iyokwenza yonke lento ebuhlungu ongahle uyicabange mfowethu. Manje angifuni ngoba ngikukhonzile ngiyakuthanda. Uzonyanja. Eh usuke wamzama ni uThabo. Hawu noThabo nje Grootman ukhale ngashayiwe. Khona naye lapha ngisekhona nje nakhona eyi akuhambanga kahle. Hey. Imali uyifunelani? Ufuna ukuyenzani imali? Eyi Grootman eyi khona ezinye izinto ey'balulekile okumele ngizenze Grootman. Eyi Awuyifuneli unana. Phela nina nithanda onana. Hayi lutho Grootman. Oh. Hey man ndoda phephisa man. Kuyobuye kulunga. Hayi, ngiyakuzwa Grootman. Hayi, awuthi ngihambe ngcono. Hayi. Akuvaleliswa ndoda, kuyobe kubonwana. Hayi, ngiyabonga Grootman. Hayi sa. Yeah. Sawubona Nosipho. Yebo Themba, Kunjani? Ngiyaphila. Usebenze kanjani namhlanje? Ngisebenze kahle. Ah, kuhle. Manje kusasa sabonana vele epaki town. Yebo sisabonana. Ah, kuhle. Bengicela ukuthi kube u-11. 11. Hayi. Ngiyabonga. Awulale kahle. Nawe ulale kahle. Bye. Bye. Semathandweni utangizule na udali wami, ngimbonisa uthando. Semathandweni utangizule na ubaby wami, ngimbonisa uthando. Semathandweni utangizule na udali wami, ngimbonisa uthando. Siyethekwini eShaka Marine, ubaby wami, ngimbonisa uthando. Siyoyigibela i-private jet, sindize emoyeni, awu ngimbonisa uthando. Siyoyigibela i-private jet, sivakashe Kapa, awu ngimbonisa uthando. Semathandweni uthangizule na ubaby wami, awu ngimbonisa uthando. Mthande, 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 umuntu wami. Mbambe, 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 umuntu wami. Ncome, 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 umuntu wami. Mthande, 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 umuntu wakho. Semathandweni uthangizule na ubaby wami, awu ngimbonisa uthando. Hawu, sisi womhlangano namhlanje uyaphi? Hawu, ngiyaphuma nabangani bami. Hawu, wena nawathi awunabangani, ngithi hamba kubangani bakho walokhu unamathele kwi-TV. Kanti mina uthi angeke ngibe nabangani? Kuba uhlukana nje nosibari ngabe uyakulanda manje akukhiphe nama ngishaya ngey'nto ey'ncane ngibuye ngizohlala la ngiyibukele i-TV nami. Ukhuluma ngamaphi usibari? Kanti bangaki sisi? Yazi mina ngithola ukuthi ukhuluma ngani. Khuluma ngobheki. Yazi bhuti, masafuna sizwane. Ngicela nje ungaphindi lokhu ungicefezela ngobheki, yezwa yini? Angihlukananga mina nobheki ngephutha. Masafuna ukuthi sizwaneke, ungaphinde nje ungibizele ubheki. Angifuni nje ukuhlalisa nobheki. Ngabona-ke sisi. Yimina indoda la ekhaya, ubaba washiya mina la, ngiyakwazi ukukulungele wena nokungakulungela. Ubheke bekuphethe kahle wena, ekwenzela zonke izinto. Ngiyakubona usufuna ukuthi lokhu uphuma uthi uya kubangani bakho. Bona indlela oyilungise ngayo nje ukuthi awuyile kubangani bakho. Uyazi ukuthi angizange ngize ngihlwane noBheki ngephutha. And angifuni lokhu ukukhuluma ngaye. Elihlwane nami phansi. Bona ubufuna ukuya kulo muntu wakho. Ngiyawuvala lo mnyango ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukuyaphi. Ukuthi ngiwuvale. Bhuti ngicela ifoni yami. Ngeke uyithole le phone. Bhuti ngicela ifoni yami. Ifoni ngiyacela. nayo. Ngeke uyithole. Bhuti ngiyacela. ngicela Eh, ungiphe ifoni yami. uzenze nguningi. Ngiyacela bhuti Ngeke ifoni yami. uze uyithole le phone. Ifoni yami. Ngeke uyithole le phone. Ngiyacela bhuti ifoni yami. Lokushaya ungasondeli la ngeke uyithole. Uzobona, ngeke uyithathe. Bhuti ngicela ifoni Ngeke yami. uyithole le phone. Bhuti ngicela ifoni yami futhi phela ucingo. Ngokushaya ngeke uyithole, ukuyithathe ngizokunemba ngiyakutshela. Uba uzwe. Ho, Themba. Kunjani Thibosi? Hey ngishafa kunjani? Hayi ngiyaphila ngiyaphila mfethu. Hey ngiyaphila la. Hey wamuhle kanje ekuseni kangaka yini kwenze njani? Ngiyokhipha inesi lami. Themba, wonke amaligi esinawo wena ufike weqa. Ukhasele. uVodacom. IMotsepe League. Umvela. Usudlala kuPSL. Uyabona wena nenesi izinto ezimbili ezihlukene. Wena ufanele ukuthandana nama security nama domestic worker. Hayi indaba zenesi. Wena nje nenesi nje hayi izinto ezimbili nje engameshi. Angibole u10 rand mfethu. Oh, Themba. Mina Themba. Awuhambe uye nesini lakho. Yilale nathi. Uyazi phela ngisebenza ebusuku mina. Hayi. Ngiyawuzwa usale mfethu. Hamba lenkosi. Wena uyahlanya wena, ikhanda lakho lisangene, utshethe ukleva. Cha uthi ukleva undlula mina. Cha uthi angiboni lutho, uyahlanya ngempela wena ekhanda. Ngiyacela bhuti wami. Ngiyacela ngane mama menhle bhuti wami omuhle. Ngeke uzoyithola. Ngiyacela. Ngeke nje uzoyithola. Okay bhuti wami. Bambi one. Uzoyenzani lento incane kanjena? Hawu bhuti wami. Ngeke uzoyithola. Iyaphuma i-one la. Nansi enye ingane mama ngiyacela. Ngakho-ke. Ngiyabonga bhuti wami. Hamba. Kulabanganyana abakho ababi. Sawubona Nosipho. Sawubona Themba unjani? Hayi yaphila Nosipho. Lokhu ngifike ngo-11 lana sekuze kushaye u-2 bese ngithi awusizi. Yazi khona into encane eyangibamba kodwa ngcono base ngize ngafika. Ngiyabonga. Ha ukhona umshululuzi nje singahamba soshininiza umjikelo. Okay. Baby, wait a minute, sengiyakopha ma milkshake matanon mami kiyota. Isikhathi sami sifikile sengasabani. Istyle isithatha iphithi flow sokusalana. Ithi amajimbo semzumbe kusekuhambani. Biza nodini utesintshele nanozamani. Bebephikisa manje bayavuma. Inhliziyo yami manje siyagxumagxuma. Bebephikisa manje bayavuma. Inhliziyo yami manje siyagxumagxuma. Bebephikisa manje bayavuma. Inhliziyo yami manje siyagxumagxuma. Eyo ngiyabangena bheka ngizoba umpetha the sooner the better khetha sizochetha. Before ngizele phezulu njengejetha letha mabhebeza uthando ngizokusetha. Ngisweet and kind mina ngiyogetha ngizoba nakho konke cause I'm a go getter. Banda kushisa noma izulu linetha ukukuhetha never baby forgetha. Bebephikisa manje bayavuma inhliziyo yami manje siyagxumagxuma. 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 Hawu, njengoba wazi ukuthi mina ngiyinesi akwazi ukungitshela ukuthi wena wenza umsebenzi omuhle. Ha mina ngiyasebenza mina. Ndlelani? Thatha into engasasebenzi kubantu ngirecycle ngithola imali ngaso. Okay. Bebephikisa manje bayavuma inhliziyo yami manje siyagxumagxuma. Bebephikisa manje bayavuma inhliziyo yami manje siyagxumagxuma. Hello Nosipho. Hello Themba, unjani? Ah, saphila. I can't stop thinking about you, yazi. Bengithi angikuhlole. Hayi, ngi-right kakhulu. Cha, hayi. Bekumnandi yazi sikhiphile izolo. Ngijabulile. Nami yazi ngijabulile kakhulu. Yazi ngafisa ukuthi nje ngelinye ilanga sikhiphe futhi. Kube mnandi nje njengayizolo. Sijabule. Okay. Uthanda muphi nje umculo? I-R&B, country music, ne-jazz. Wena? Ah, mina ngithandela umaskandi, sicathamiya, mgxobanyawo. Yabona. Usho ukuthi wena ayikho nje ingoma yesiNgisi oyaziyo. Hawu, ikhona. Ithini? Nosipho, I love you. Oh, I need you. No matter what I do, oh, all I think about is you. Oh, and you never need nanu. There you are, no matter what I do, all I think about is you. You wear me, my boo, and crazy. Hey, you, and I love you, oh, and I need you. Nosipho, I love you, I do. It's more than you, but I don't know. Oh, it's for sure. Eh, ah, oh. Themba, usho phela ngiza nini kwakho, ngizobona kwakho phela, ngizokuwashela, ngikuphekele ukudla okumnandi nje, yabona nje, ngikugeze futhi. Eyi, nokutshela, hayi kwamanje. Eyi, kuthi okwamanje eyi bhizinisi kubhizi kakhulu nje, kuhlangahlangene nje izinto. Kodwa nje ngizokwazisa nje mase kumele uze. Okay. Ngizoza ngawe ukuthi kumele ngithi nini kuwe. But don't keep me waiting for isikhathi eside. Okay. Okay. Ulale kahle. Okay, ulale kahle. Uphuphe kamnandi. Okay, nawe ulale kahle. Okay. Bye bye. Bye. Ungusaphila impilo iyadula, fundwa ngamaphutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga usaphila impilo iyadula, fundwa ngamaphutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga usaphila impilo iyadula, fundwa ngamaphutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Bonga usaphila impilo iyadula, fundwa ngamaphutha mawusakhula, noma ukusiphi isimo uzodlula, ngoba inkosi ihlale nawe mihla yonke. Yona hope ufunani lapho? Hayi bhuti, ngizocela igubhu nje mani nazo. Jwayele nini ukuzofunisa igubhu anti nizokweba la. Ntamba manje uzofuna igubhu, awuzile nje ukuzokweba. Cha bo bhuti, ngizocela nje ningiphe igubhu. Sufunani wena la ngaphakathi? Ngoba ngithenga uthathela igubhu, athi ufuna ukubona izinto ey'la ngaphakathi uyintshontsho. Cha bhuti. Ye wena ufunani la ngaphakathi? Ngiyokuthathela igubhu usungaphakathi, ethi lo mqondo wakho. Ufunani wena la ngaphakathi? Bhuti. Themba. Themba. Leli hobo leli nguye lo Themba uya kuye ngaleli langa. Ngabona efonini. Wawucabanga ukuthi ngisilima. Yabona bhuti, ufike ekugcineni ke namhlanje. Uthemba ngimthande nje yihobo. Leli hobo lento enjele. Ngimthanda Lo nje. enje. Hayi lahlekile sisi wami. La ikhanda uphili ngempela. Bebephikisa manje bayavuma, inhliziyo yami manje siyagxumagxuma. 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 Bebephikisa manje bayavuma, inhliziyo yami manje siyagxumagxuma.